Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu okamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo ke zona indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. iDA ilindele iIFP ngolwaseBaqulusini. Eyasemngeni ithi liselude ukhalo. Kanti kuzokwakhiwa isibhedlele esizimele eMtshezi. Sanimukela nina bendloveni amandla kwindaba ze1KZNTV. Iqembu iDemocratic Alliance iDA elishade ne-IFP kumasipala waseBaqulusini enhla eKwaZulu-Natal selizwakalisa ukuthi lilindele iqembu le-IFP kuba ke lithathe isinqumo esiphusile ngodaba lwemeya kumncedisi Maphisa okusanda kuvela ke indaba zokuthi usebenzisa ke insizwa zalo masipala budedengu okubala phakathi kwandisa ke isibalo sonogada nezimoto ngaphandle kokulandela imigudu efanele. Lokho kulandela umbiko owalalelwa umkhandlu waveza ukuthi ke kuningi imeya kakwenzile ongahambisani nemigudu yokusebenza kanjalo nokulawulwa komasipala. Emva kwezinsuku eziyisishiyagalombili kwethula umbiko ngezinsolo ezithinta umeya waseBaqulusini umncedisi Maphisa esola ngokuthi uxhaphaza izinsiza zikamasipala ngalo kokulandela imithetho yafanele, iqembu lavota ne-IFP okuyi-DA lithi lona selixoxile ukutholakala kulombiko ngakho umeya uyiphulile imithetho sebelinde i-IFP ngesinqumo. Mayor and the speaker are entitled ukuba nama-bodyguard amabili. Any deviation from that finally informed by a threat assessment report eyenziwa ubani u-SAPS, of which that communique was received by ama-office bearer omkhandlu. But umeya ngoJune usenza into contrary to irregulation ebikade njani enikezwa ukhokta through i-circular yama-regulation akakhokta. So ke namanje ke ufakazi ke i-findings ekhona ukuthi umeya u-expose umkhandlu kwi-unauthorized, irregular, fruitless and wasteful expenditure. Umeya uthi ngokomgomo kahulumeni akukho la osopolitiki abanegunya lokusigicabeza ngezinsiza zikamasipala. I-politician are providing a tool of trade. We're being provided by the administration, and the administration abakwenzile in providing us with tool of trade, was providing a tool of trade belandela igazette nemithetho yonke bekumasipala. Kubaluleka ukuthi mhlawumbe imonto ngiyithole ngendlela engafanele. Umkhandlu provided me with 2 security guards, with a car, with a gadget, a Samsung tablet, and this office that I am using when I'm doing the official duties. And everything on that one was done administratively, and they've complied with everything that relates to MFMA. Lomkhandlu wakhiwe izihlalo zingu-45, i-IFP inezihlalo zingu-21, yavota ne-DA ngezihlalo ezimbili. Echaza uShelembe ngalobu budlelwano abanabo ne-IFP uthi isinqumo bazosithatha emva komhlangano ozoba khona amaduze nalabo belinde khona isinqumo se-IFP ngokuthi ngabe iziphi izinyathelo abazoyisithathela uMaphisa. Thina njenge-DA we can't condone indaba yezinto yokuphulwa komthetho noma ye-malad administration. We are very clear on that one, and those we can't also compromise our principles as iDA, because sila emkhandlweni hayi ngefavor, sila emkhandlweni ngenxani yama-voters ase-Vryheid ama-residents avotela iDA anama-view ukuthi iDA yibona engayirepresenta kahle. So asikwazi ukuthi sifeyile ama-voters avotela iDA ngenxa ukuthi mhlawumbe sifuna ukunesa ubudlelwane engathiwa kunobudlelwane obukhona obuthile. If ever kubona ngathi ubudlelwane abusebenzi kahle, asikwazi ukuthi compromise into ye-organization, i-position ye-organization. Kutebogo sibisi ngisefryhead. Uphele nenguquko eziningi unyaka kusukela kokhetho lohulumeni basekhaya nonyaka oyedlule. Lokhu kufakezelwe ke izinguquko esezenzeke kumasipala wasemngeni okungokuqala kuphathwa iqembu le-DA kwisifundazwe kwaZulu-Natal. Emeya lomasipala uChris Pappas uthe mningi umsebenzi asebewenzile kanti seyindeke indlela abasazoyihamba ukuguqula isimo sibe ngesiqondile. Uthe kumkhandlu usanda ke kusayinda ke isivumelwano sokubuyekeza uhlelo lwezisebenzi zalo masipala nangendlela okuqasheke ngayo ngamakhono ezisebenzi. Ukusho lo ngesikhathi engxoxo ekhethekile neziko lezindaba emahhovisi alo masipala eHowick. Imeya yomasipala omngeni uChris Pappas uthe eziningi izinkinga abahlangabezane nazo ngesikhathi bengena ehhovisi. Inkinga ziningi, ama-problems asiwatholile lana, imali engekho,
imqubomgomo umthetho nje izinto amakhono abasebenzi like ziningi izinto and okunye ukuthola manje noma sekudlula 1 year every day nje uthola into ehlukahlukene ezokuchallenge kodwa nezinye izinto ozibona ukuthi no cha ikhona ipotential ikhona indlela leso ophumelela ngayo but njengobusho time flies u1 year washesha waphela but kuningi sikwenzile inkinga eziningi vele siyazi angeke sizisolve ngonyaka owodwa but ngiyajabula neprogress lesiyenzile kulesikhathi esifishane. Uthe kukhona uphenyo oluqhubekayo ngamakhansela asola ngokudala uthuthuva emkhandlwini. Kune evidence eveza ukuthi kunamakhansela ababeheha abantu ngama-food parcel noma food parcel izingwa nama-ships nezinto enjalo namakhansela ababethutha abantu ngemoto zabo bagqoka izinto zepolitiki. So ikhona investigation lapho kwikomiti lesibiza nge-Rules and Ethics Committee bona bazokhipha isinqumo esithi cha ikhona ini evidence yokuthi amakhansela babekhona lapho and leya evidence ithini ngomsebenzi wabo during leso sikhathi. But yes siyazi ukuthi noma ngaphandle kwalento kwe-discipline amakhansela kukhona sikutholayo lena leyo ukuthi bazama ukusiphazamisa noma bangenela emakhosini noma bahambe kuma-public meeting batshela abantu into engekho engaphumanga kuthina noma baye kuyintatheli bayobatshela izinto lapho besiyixoxa khona as imfihlo like ama-disciplinary issues or izinto enjalo as amakhansela bese babalekele intatheli bayobakhiphela into esijwayele le kwipolitiki. So fanele singenela azifika kodwa akusona into esisabayo. Upurpose uthe sebekwaze ukukhokhela nezikweletu kulomkhandlu. Ngesikhathi singena la ku government kahle bekunama loans awu2 ikwenete embili u2 million no 10.4 million. U2 million sawukhokhela ngoFebruary Development Bank of South Africa saphinda ke manje ngoAugust I think it was sakhokhela u10.4 million. Kuyasiza lokho because manje asisakhokhela ilento interest kuyona imali ayisazali and lokho kuzosiza ukuthi sikhipha ingqalazinda ne-service delivery emphakathini. Noma u10.4 million uzwakala kathi uncane mawulalela la eThekwini bakhuluma ngama-billion. Le mali inkulu kuthini njengomkhandlu omncane imigwaqo eminingi ugesi omningi izinto enjalo so yeah ukusebenzisa imali zomkhandlu ngendlela efanele nokuthatha izinqumo sometimes difficult kodwa sithe kungcono uma sinakekele izimali zomkhandlu ukuze kusasa sikwazi ukuletha izinto lezi abantu basicele ukubalethela. Ephawula ngodaba lwecala elifakwe inkampani Umhlanga Incorporate uthe balisebenza udaba. Kune investigation eqhubekayo about ama legal fees lawa aphuma from Umhlanga involve uMunicipal Manager omdala ne disciplinary yayo. Lama meetings lawa are in committee so angikwazi ukuchaza exactly ukuthi sikhuluma ngani but yeah sibaphendulile sicabanga ukuthi lento ngishoyo i-defamation umsebenzi wami ukukhulumela umphakathi ubatshela ukuthi kwenzekalani la emkhandlwini and le mali abathi i-defamation lo 10 million fanele basichazele ukuthi bafike kanjani ku10 million but kahle asesibaphendulile or abameli bethu sebabaphendulile kunama files esibacele wona angithi besenzela umsebenzi so kunama files esesiwakhokhelile kodwa abasafuna ukusinika so yeah sisalinde impendulo yabo kodwa thina ke abameli bethu sesibaphendulile. Uphaphasi uthe yize abantu babesatshiswa ngeqembu le-DA ngaphambilini kodwa sekukuningi asebekwaze ukwenza bekwenzela emphakathi. So ziningi izinto abantu basatshiswa ngazo ukuze bangasivoteli but manje buku sekuphela 1 year asibuyelanga kwi-apartheid asiphucanga umuzi womuntu asiqedanga ama-grant kahle abantu abamnyama sisiza kangcono kunohulumeni kakhongolose so ubudlelwana lapho kuba ngcono ngoba abantu bese bayabona ukuthi no cha lento babekhuluma ngayo akusilona iqiniso bese kuba ngala futhi angithi sesuhulumeni so sikhuluma iziqembu lepolitiki ngala but sesikhulumela bonke abantu ngala so I think sizamile ukwakha amathuba angcono lapho umphakathi ukwazi ukuxhumana nathi
nathi futhi sibuyela kubona ngendlela ezihlukahlukene ukubalethela ama-update ukwakha uhulumeni ovulelekile noma ku social media ama-public meeting ama-newsletter emails noma kuyini nje njengoba sihleli lana. Esephetha uPapas uthe benze izivumelwano esizobalekelela ukuqasha nokusebenza komkhandlu ukuya phambili. Izolo si-approve i-organogram yomkhandlu lapho esizokwazi ukuqasha abantu ezumkhandlu kwenza umsebenzi nokwakha amathuba omsebenzi imiqhubomgomo evikela izimali zomkhandlu nokuqinisekisa ukuthi siqashe ngendlela efanele. So ziningi izinto sisazobonakala ngoba umsebenzi uyawenzakala noma mhlawumbe ungabonakali emphakathini sihlala la ema-ofisini sibhala imiqhubomgomo ama-meeting yonke lento esiyenzayo. So that's what I'm excited about, ukubona ukuthi izinto siyakwazi ukuzigcina noma izinto ziyenzeka uma uphatha ngendlela efanele. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseHawiki. Ukwakhiwa kwesibhedlela esishaceke esizimele eMtshezi Private Hospital kulindele ukuthi ke kudala inqwaba yamathuba omsebenzi kakhulukazi kubantu abakhele le ndawo kanye nendawo ezisondelene nayo. Dokotela kuSibusiso Nzinyane uthi ukwakhiwa kwalesi sibhedlela kuzophinde kwehlise inani nomthamo wabantu abasebenzisa isibhedlela esisodwa sakuyona le ndawo. UNzinyane ubekhuluma kanjena ngenkathi kuphendula isoyi lokwakhiwa kwalesi sibhedlela esizokwakhiwa edolobheni lase-Escort maphakathi nalesifundazwe. Umphakathi wakhe lomtshezi ngaphansi kamasipala inkosi Langalibalele Dube usuzoyeka ukuhamba amabanga amade uma ufuna usizo lwezempilo njengoba ke kuhlatshwe isoyi lokwakhiwa kwesibhedlela esishe sizimele iMtshezi Private Hospital nezokwakhiwa ke edolobheni uMtshezi. Udokotela uSibusiso Mzinyane ongomunye wabasunguli balesibhedlela uthi ukwakhiwa kwaso akuzogcina kuphela ngokuletha usizo lwezempilo kepha ke kuzophinda kudale namathuba omsebenzi. Over the years ngenxa yama-challenges yokuthatha isikhathi esingaka mawubuka ukuthi kuzoba u-15 years manje sizama ukuhlanganisa isibhedlela sona okwamanje sizoba nembhede ewu-70 inhloso ukusakha sigcine sinembhede ewu-111 kodwa sizoqala nje sibone ukuthi kuyasebenzeka yini bese siyaqhubeka nayo iproject lena amathuba emisebenzi estimate ukuthi permanent mase siqala ukusebenza ngaba la ko-125 okuyi into ebalekile kulomphakathi ngoba siyazi ukuthi amathuba emisebenzi awekho kangakanani. Imeya kumasipala inkosi Langalibalele Dube umduduzi Miyeza unxuse umphakathi ukuba ke usinakekele lesibhedlela. Ukuyiphatha kwabo kahle kwabo ukugcina into yabo bayivikele siyacela ukuthi baqhubeke bakwenze lokho lesi sibhedlela yesabo sizosiza bona sizovula amathuba omsebenzi ngakho ke noma ngabe kuthiwa khona izinto esebenganethisekile kangakanani ngazo asikho isidingo sokuthi bathole sekuthiwa sebekwazi ukuthi bazovandalize noma bazoshisa izibhedlela nezikole kodwa nje umphakathi wasenkosi Langalibalele ukuqonda kahle lokho ukuthi into esikuyakhiwa isuke yakhelwe bona. Ilungu lomphakathi lithi ke ukwakhiwa kwalesibhedlela kuzophinda ke futhi kuhlise nomthamo wabantu abasebenzisa isibhedlela sendawo esikhona njengamanje. Kusithokozisa kakhulu ukuzwa ukuthi isibhedlela lesi kade sasikhulunywa ngaso kodwa sekuze kwahamba kwafika ekutheni siyibone intuthuko phansi kwenkosi Langalibalele nokuthi abantu bonke basemtshezi bazosizakala kakhulu ngoba isibhedlela esinaso sisodwa futhi kuyayikhomba ukuthi ipressure ibaningi kakhulu. Lesibhedlela ke kulindeleke kuba siqale ukusebenza ngoNtulikazi wonyaka ozayo. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eMtshezi. Ake siye eyitolo umbukeli sophinde futhi sibuye nezinye zendaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi yize ezihamba phambili namuhla. iDA ilindele iIFP ngolwaseBaqulusini eyasemngeni ithi liselude ukhalo kanti kuzokwakhiwa isibhedlela esizimele eMtshezi.
Kunxusa osomabhizinisi kuba babuye bazotshala imali enhlokodolobha yesifundazwe KwaZulu-Natal eMgungundlovu maphakathi nelikaMthani yayize kukhona ingqinamba eyifana nokulungiswa komgwaqo uthela waye ku-N3. Somabhizinisi ke batholeke ithuba lokuhlanganyela kanye nomnyango wezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha kanye nezokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal enkundleni Royal Showgrounds eMgungundlovu, lapho beluleke khona ngendlela abangayisebenzisa uma ngabe befaka izicelo zezitifiketi zokusebenzisana nohulumeni nokuthuthukisa amabhizinisi abo. Ngqongqoshe kulomnyango Siboniso Duma unxusa ukuba kexagiswe kwimigomo nembandela kosomabhizinisi kakhulukazi abasebancane. Njengoba osomabhizinisi behlale bekhala ngezingqinamba ababhekene nazo kulomkhakha, ezinye zazo yilezo zokuthola izitifiketi ezahlukene zokuhweba. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo KwaZulu-Natal, uSiboniso Duma, wethule isikhungo lapho osomabhizinisi bezosizakala khona endaweni eyodwa, ikakhulukazi labo abasebancane. Njengamanje la KwaZulu-Natal njengoba la kwi-district enye into ezayi agri-hub, ukuthi wonke umuntu osuke senomkhiqizo ngeke asadinga izimakethe ezinkulu ngoba kuyancintiswana ebhizinisini. Izikole zaKwaZulu-Natal almost ngonyaka sikhokha 1.2 billion wokuthi ingane zethu zikwazi ukuthi zidle. Umuntu ophekela lezo zikole kufanele kusuke kuyibhizinisi leyo, nomuntu osuke ehambisa ama-crops kusuke kuyibhizinisi leyo. So sifuna qhamuke from kulabo bakithi abasuke besafufuza khona umkhiqizo wabo uzohamba. It's the same naka Department of Health, usuku nosuku esibhedlela kunabantu ekufanele basupply imikhiqizo yokudliwa. Nasemajele sicabanga ukuthi so entice at that space sizosithepha ukuze sikwazi ukusebenza. So le one stop shop izomonitor ukuthi abantu bakithi ba-involve in the entire value chain. Inhlangano elekelela osomabhizinisi ukuba basimame ithe osomabhizinisi badinga imali nokuthi kuthengwe imikhiqizo yabo ukuze bezokhula. Into edingakala kakhulu ukuthi abantu babe ne-access, ukuthi babe nemali, ku-access ukuthi bathole ama-loan kuma-banks. Baphinde futhi siba-create ama-market ukuthi bakwazi ukuthi izinto abazakhayo nezinto abayiproducayo ukuthi bakwazi ukuthi bazihambise in-market bayithi sithengwe. Iyona izinto ezibaluleke kakhulu lezi ezimbili kuma-businesses, ukuthi bakwazi ukuthi basizakale ngokuthi bathole imali, baphinde futhi bakwazi ukuthi izinto zabo abazakhayo bayidayise imarket ibe khona. uDuma uqhube wathi maningi amathuba eMgungundlovu. Umgungundlovu nje district ke uvele capital city yaKwaZulu-Natal and uyi-Midlands mase uyibheka geographical ukuthi yonke nje i-center of opportunity kufanele kube lula ngoba useduzane neTheku futhi usendleleni eya eGoli, kusho ukuthi imikhiqizo eminingi ihamba iphume khona eMgungundlovu. Sicabanga ukuthi izo-expanda kakhulu ibhizinisi nanokuthi kuma-tourist unazo iy'ndawo ezingazibukela eMgungundlovu kulela amaqhawe la kule district yaseMgungundlovu. Kunendawo futhi uMadiba waboshelwa khona lapha eLekuzeni eMandela capture site. So ziningi kakhulu into ongazibona ezikhona ezikwenza ukuthi kube lula nje ukuthi eMgungundlovu ube khona izibhedlela, khona ama-clinic, khona nama-university nama-tech asebizwa nakhona nama-TVET these days. So unayo indlela ukuthi kulula nje uma eMgungundlovu uyayithola yonke into. Naneshamthetho ke saKwaZulu-Natal sikhona la eMgungundlovu. So vele indawo ekulula ukuthi wenze uhwebo khona eMgungundlovu ontongazibovu. Lesikhungo esizinze eMgungundlovu eRoyal Showgrounds sizolekelela osomabhizinisi abaningi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube, ngiseMgungundlovu. Inhlangano engenzi inzuzo esiza umphakathi singathi umhlangano wokufundisa uphinde kuqwashise umphakathi waKambonambi kuWard 5 ngaphansi komasipala kuMfolozi ngesifo sokuphazamiseka komqondo njengoba inyanga esiphuma kuyona kaMfumfu uhulumeni wayihlonza njengenyanga okumele kube yiyona ke eqhakambisa ukunakekelwa kwabaphazamisekile emqondweni. Ongusonhlala kahle kule nhlangano nokuthula myeni uthi ziningi izinto ezingabangela ekutheni ke umuntu azithole sephazamiseka emqondweni, ngakho ke abasuke sebenenkinga bayadinga ukwesekwa bangacwaswa ngokugula kwabo. Uhulumeni wakuleli wahlonza inyanga kaMfumfu njengenyanga okumele kuqhakambiswe ngayo ukunakekelwa kwengqondo phecelezi mental health. Yize-ke noma-ke lenyanga seyidlulile, kodwa-ke inhlangano engenzi inzuzo esizomphakathi ikhaya lethembe kwaMbonambi imemeke umphakathi waKwambonambi ukuzofundisa uphinde baqwashise ngaso lesi sifo esihlasela-ke ingqondo. Lo mcimbi kobuhanjelwe izihlaka ezahlukene kuhlanganisa amaphoyisa kwa-SAPS, isisebenzi emtholampilo wendawo, ubuholi bendawo nabanye. Inhloso yalomhlangano ke ukushumayela ivangeli lokusebenzisana nokuthi ke kungabhekwana kanjani nalenkinga ehlaseleke umhlaba wonke.
Siyakholela kakhulu siyikhaya lethemba ukuthi ukuvikela kungcono kunokwelapha. Kushibhile ukuvikela kunokwelapha. Namhlanje sizokwenza uhlelo la sivikela khona, sifuna ukuvikela la sizoqwashisa khona ngezathu ezenzakalayo nanokuthi umuntu ubona kanjani nanokuthi lukuphi usizo phakathi kwethu njoba siyikhaya lethemba ubuholi bendawo ezempilo ezikhona abomthetho sisonke singakwazi ngoba njengamanje abasha bethu kakhulukazi baxakekile nama social ills akhona siyakholelwa kakhulu ukuthi asuka khona lapho ekuthenini abantu abaphilile kahle. Lo ke ongusonhlala kahle uthi ke ngokumsebenzi abawenzayo usuku nosuku ziningi izinkinga zomphakathi abawusiza ababhekene nazo futhi ke bahlukumezekile ngezindlela ezahlukene. Inhloso ke ubaqwashisa ukuthi ke ukuvalela ngaphakathi kuba kanomthelela ukuthi ke umuntu agcine esezeke ehlaseleka nasemqondweni. Abantu bahlukumezekile sikubonile thina sisebenza ngabantu kakhulu ukuthi abantu bahlukumezekile ngendlela ezahlukene, so sifisa ukubasiza ukuthi kunciphe lokuhlukumezeka abahlukumezeke ngakho ngoba siyabona ukuthi kuyanda kunokuthi kunciphe kuyanda. Kungcono senze le program ukuze sikwazi ukuthi kwehle kunciphe kungabi bikho ebantwini. Ukugqilazeka nokuyithola usune depression akungokho sokuhlanya kodwa kusuke kuyinto ohlangabezene nayo wahlukumezeka mhlambe wahluleka nawe ukuthi uyihandlishe ngokwengqondo yakho. Uyamdinga umuntu ozokusiza ukuthi kuphele lento le ekuphethe. Ubuholi bendawo bube yingxenye yalomkhankaso nabo ke bushaya ikhwelo lokuthi umphakathi ungashaya indiva ihlele efana lezi ngoba ke ziwusizo olukhulu kubona ngqo umphakathi. Siyazi ukuthi lento ye-mental health i-challenge kakhulu kithi. Abanye abantu bayasaba ukukhuluma ngezinto ezibahluphayo kodwa ke emphakathini sike sabenza ama-program ngoba kuyona yokuqala le befika abantu sathola ukuthi cha bayakhathazeka kakhulu but ayikho indawo lapho akazi ukukhuluma khona. So sinawo ama-social worker akhona la endaweni nayo ikhaya lethemba liyingxenye yayo neclinic iyasilekelela lapho. So kodwa lolu hlelo namhlanje besimema abantu ukuze bezokhuluma bona futhi beze ukuthi bengasizakala kuphi. So okubalulekile njengathi ngamakhansela abasebenza nabantu ukuthi sithola abantu abazokwazi ukubasiza ngoba ungathothi ngeke ngikwazi ukumluleka umuntu kodwa uma kuze umuntu okufundela lokho uyakwazi ukuthi umuntu amluleke. Akusibona bonke abantu abangasebenzi abaneyinkinga. Ngisho umuntu osebenzayo uthola ukuthi uneyinkinga ekhaya nasemsebenzini. Lezigezi indaba zo1KZNTV mina ngeNgolwabaqulusi.Ingxoxo bheka kwambonambi. Abashayeli bezimoto base-Richards Bay enyakatho nelikaMdlokombane bakhala ke zimathonsi ngokwenyuka kantengo kadizili kanjalo nekapetrol njengoba intengo yakho ke ikhuphuke phakathi kwamabili ebusuku bayizolo. Petrol wenyuka ngo51 cents iliter, wathi udizili wona wenyuka ngo1.43 cents iliter. Ngxoxweni ababenawo neziko lezindaba le1KZNTV labashayeli baveza ukuthi sekunzima nokugcina idingo zasekhaya ngenxa ukuthi imali yonke siyiphelela kupetrol nodizili okwenyuka mihla namalanga. So le ndaba kapetrol nje ahlahla inkinga kakhulu isihluko iyahlukumeza ngoba ke mina ngumuntu ngokomsebenzi ngitravela kakhulu njengoba kukhona iCovid nje sabuyela ku-teams nje bakuqala ke kuvuleka izinto umuntu sekumele abuyele ekutraveleni futhi manje uma usutravela upetrol uyenyuka kodwa ke isikhathi esiningi uyanyuka kakhulu. Esimeni sikapetrol njengoba ukhuphuka kanjena siyalimala thina njengemboni yamatekisi ngoba iprofit kasiyiboni kahle kahle. Ngoba uhlala ukhuphuka ubudrophe kancane nje hayi asiyiboni iprofit thina. Fana nokuthi siyadlala nje nokusiza abantu kakhulukazi ngoba sithutha umphakathi. Lokho kwenza ukuthi ke sikakwazi ukusurvive kahle nokukhanda imoto ayikhandeki ngendlela okuyiyona. Ngoba bangabe ufuna ukuthenga isondo nje isondo nalo libizela imali yalo. Iyasilimaza kakhulu indaba kapetrol. Awusize uhulumeni phela njengamanje sisenkingeni ngempela nje. Yabona nje bangizokwetha njengamanje le ayikho lento engiyithayo ngithi 600 rand kodwa yena kwaba u22 liters ayikho lento asisizeni madoda. Ayisekho nje umuntu iprofit ayenzayo njengamanje ngoba nje silayisha la emotweni silayisha impahla zethu sizama ukuthi ena senze imali kubantu balayishela abantu abasakhokhi lutho njengamanje. Izinto nje zinyukile zonke kwakudla nje simpili sinzima petrol ke no diesel yo unyuke kakhulu because na last night uphinde kwanyuka futhi so nje ayi khona kunzima kuyasilimaza kakhulu nje
akusaphileki thina nje abazali nomama bemiziyo kuyazwela kakhulu manje because ngisho igrocery sokuthi uyithengile ayisakhoni ukulasta kuze kuphele inyanga sekumele naphakathi nenyanga futhi kumele uphinde uthenge so kanti kodwa ke siyabona phela ukuthi mhlambe ngiyacanga ukuthi into kapetrol nayo phela sibeshaye kakhulu nalento yalempi yaseRussia neUkraine kodwa ke siyathemba ukuthi mhlambe ugovernment naye ukhona akazokwenza ukuthi mhlambe angenelela lekelele noma subsidize noma ezenjani but ke we still believe ukuthi ugovernment wethu ngoba ugovernment wabantu uyasilimaza ukunyuka kapetrol uyasilimaza nje kakhulu ngoba phela namathuba emisebenzi bakithi ayikho ithina esingama breadwinners ekhaya sesimane okunye nje wasemakhaya okungama groceries sigcine singasakwenzi noma singasakuthengi sesithi nje sesifaka ngapha kupetrol sesibone ngazuthi singena kakhulu kupetrol ezinye zezidingo sigcine singasazenzi kahle siyacela nje uhulumeni ukuthi bakithi akasithethelele ngoba ufika unyusa upetrol kaningi kodwa mase unciphisa futhi unciphise kancane ngaleso sikhathi futhi nakhona aphinda abuyele futhi manje upetrol kusishaya kakhulu ngazonke because sihamba nangemoto eziningi as a family because sisebenzela indawo ezihlukene sekufanele upetrol ube mningi ongenayo kunjalo futhi istaff zabantwana zesikole ziyanyuka umnotho nje uaffecteka ngazonke ngoba ngikathi phela unyuka upetrol kufanele nama trucks asilethelayo phela ukudla ezitolo anyuseke ama prices as well as economy even khona lapho kolwandle ever anyway ke affecteka kunje upetrol chaza ukuthi impilo yonke izonyuka. Ake sithi ishelele futhi ezitolo sophinde sibuye futhi nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona esithi izwe ezihamba phambili osukwini lanamuhla. iDA ilindele iIFP ngolwaseBaqulusini eyasemngeni ithi liselude ukhalo kanti kuzokwakhiwa isibhedlela esizimele eMtshezi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizwa 18.12 cents kuyidola laseMelika libe ngu20.86 cents kupondo waseBrithani libe ngu17.93 cents kueuro yase-Europe intengo yegolide yona ime $1,654 55 cents ounce kanti intengo engahluziwe yona ingu$94 65 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lempofane Kaizer Chiefs lihlangabezana nembibizana emva kokuzwa ngeindaba zokuthi kangeke zibonakale kumqhudelwano weCarling Black Label Cup ihlabanza leli qembu ezingaconzi phansi kubalandeli bamakhosi. Labadlali kubala kunozinto ophinda abe ngukapteni leli qembu iTumele Ngikhune kanye nomgandlo ozihola phambili ngokuhlohla amagoli kuleli qembu uBoniface Caleb Pimenyimana. Ukhune kozihola phambili njengomdlali ovotelwe kakhulu kulomqhudelwano njengoba enamavoti angu170,000 ubengeyona ke ingxenye yomdlalo womkhaya ngempela sonto edlule ngenxa yokulimala edolweni kanjalo noPimenyimana ubengekho naye ngenxa yokudonseka umsipha. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Ninabomlilo othatha ushubuhangwa washisa ikhotha zasedlebe kwakushane isemabedlane ziyaguqa bese iphaka namuhla.